Ngingu-Tet Vamsithaneti, umeluleki kwezokwelapha isibindi kanye nokutshalwa kwesibindi. Ngizokhuluma ngezinkolelo ezingamanga mayelana nezifo zesibindi. Inkolelo engamanga evame kakhulu ukuthi izifo zesibindi zenzeka kuphela kubantu abaphuza utshwala. Ngakho-ke impela akunjalo. Ngakho-ke iziguli zingathola izifo zesibindi ngaphandle kokuba abaphuzi botshwala. Ngakho-ke okuvame kakhulu isibindi esinamafutha. Ngakho lokho kungenzeka ngenxa yezinye izici eziyingozi ezifana nesifo sikashukela, umfutho wegazi ophakeme kanye nokukhuluphala kanye ne-dyslipidemia kwabesifazane njenge-PCOS. Ngakho-ke lezi ziguli zisengozini enkulu yokuthola isifo sesibindi futhi lezi yiziguli ezinesifo sesibindi kuzo, hhayi ezidakeni. Inganekwane yesibili iziguli eziphuza utshwala. Kungakhathaliseki ukuthi kuzokwenzeka kuphela kwabaphuza kakhulu utshwala, yilokho futhi akuyona iqiniso. Ngokuyisisekelo, konke kuncike kuphethini yokusetshenziswa kotshwala, kanye nohlobo lotshwala namaphesenti otshwala esikuphuzayo nokuthi mingaki iminyaka noma izinyanga siphuza utshwala. Inganekwane yesithathu ukuthi kungenzeka kuphela kubantu asebekhulile nakanjani cha ngenxa yendlela yokuphila yasentshonalanga, ngisho nabantu bezingane nabo bathola ukukhuluphala kwezingane. Ngakho-ke lezi ziguli nazo futhi kubuye kubizwe ngemingcele yofuzo efana ne-alpha-1 antidepressant deficiencies kanye nesifo sika-Wilson. Lezi ziguli nazo zithambekele ekutholeni isifo sesibindi. Inkolelo engamanga yesine ukuthi isifo sesibindi sihlala sibulalayo. Cha nakanjani cha. Uma sithola isifo kusenesikhathi, futhi uma singakwazi ukuguqula indlela yesifo semvelo, khona-ke impela iziguli zingakwazi ukuphila isikhathi eside noma ngabe zithole isifo sesibindi esithuthukile.